Imsipolo uNkulunkulu wamthwesa amandla. Baba wamthwesa amandla. Abagulayo nabahlupheki wona wesondela. Ningizimu Africa worldwide umhlaba wonke jikelele siyabingelela kakhulu sanibonani molweni Tumelanga Mponjoti Matekwane de Masheroni yendayi lami igama ngu MC Pholobaso Andile wakangcobo sila eintabeni zakwamhlaba uyalingana sivakashele ke ukhokho vula wenyanga isiqandu uqobo laso ikhehle lidala eselivungama nenkunzi malanga uqobo lazo ungafunga ukuthi nyandezulu esaphila kulomhlaba njengalesi sikhathi ke sikulethela udokotela uBanyobeni uthe asifike ekhala lakho adayi ngiyani afford abafana umsebenzi wethongo uyavuma ngiyanikhokhela phuthumani la kwamhlaba iyalingana nizosebenza ngifuna ukutshengisa abantu ukuthi mangithi ngiyagaya ngisuke ngigaya ngempela angidlali dokotela uBanyobeni asikuphi ithuba ubingelela iSouth Africa yonke ikubukela bukhoma emzini wakho khehla. Yebo ngiyabonga kakhulu ndaba ezitha ngiyabingelela nje wonke umhlaba wonke kusukela nje eCape Town ko East London Cuwa Nqamaka uMthatha lonke nje izwe kuze kuyofika eGoli nako East London kuze kufike endaweni yakithi la engwavuma emanyiseni yonke indawo naseSwazini nje Mozambique kuze kuyofika eBorder eseManguza ngibingelela nje wonke umuntu okhona ihlobo noza kwethu bonke nje angikhethi impela ngijabula kakhulu nokuthi nize nizobona ekhaya namuhla. Khehla lami ngibona umuthi la emva kwakho kusilandisa nje kafishane mayibondiwe xutshiwe kuvangiwe kunje kusokwenziwani masundlalwe kanjena egcekeni umuthi lapha ndaba ezitha sigawa umuthi impela njengomthi ngoba ubona nje umuthi unekiwe sisebenza ngomuthi impela umuthi nje impande esimba phansi enhlabathini sigayi vukenza umsebenzi. Okay. Yebo mkhulu. Mkhulu ubheka abantu abanjani othi bafanele ukuza kuBanyobeni beze Gumede bezocela ukulashwa uhlobo luni labantu? Yebo ngiyabonga ndaba ezitha aluku uhlobo labantu ke ebunyangeni noma la kudokotela esikhetha bona nazi igulo ziningi nazi idingo yiningi ubheka abantu abazofunani kuwena ngikubona uphethe nento yakho thi last number yala ekhaya cha ndaba ezitha ngoba ubona nje ngiphethe into yomsebenzi lesigubhu phakamise nje mkhulu besipho isigubhu nje lesi siphethe izwe lonke engibaphakamisa ngalo abantu bamabhizinisi amathende izitolo yonke nje into ethinta imali isigubhu lesi engisebenza ngaso kakhulu. Okay. Yebo ndaba ezitha ngayo le mithi lene simbayo simbimba impande impela embiwa phansi enhlabathini ikwakhuba lo mbiwe egcekeni khona kwamhlaba uyalingana sihleli nodokotela uDr Gumede uDr Banyobeni otholakala kuphi nendawo sitholakala la nje kwasikhemelele uma uwela ijozini udlule eBhambanana wehlela kimi la kwasikhemelele impela ngitholakala lapha ndaba ezitha mayehla nje kwasikhemelele ziyaphuma imoto ziyomlanda uma wehla nje kwasikhemelele ziyaphuma imoto ziyamlanda osuke ezala kuDr Banyobeni. Khehla lama ake ngikufaka imibuzo kanje kunomuntu ongabathola abantwana ngezani kwaGumede kunjalo mkhulu sinazo imbizi impela uthola ukuthi umuntu useminyaka kusukela nje wazalwa akakazi nje abathola abantwana sinazo lezo mbiza lezi ezikwazi ukumsebenza agcina athola umntwana. Udokotela uBanyobeni kwasikhemelele kwamhlaba iyalingana uthi kubona bonke abesifazana abadinga izingane bese ngayithola mabengafika la kunomuntu ke oya kuma period akaqedi uthini ngaye yena? Yebo mkhulu sinazo futhi imbiza lezo mkhulu ngoba siyadibana nalezo nkinga kakhulu ngiyabonga kakhulu ukuthi ungifakele umbuzo ndaba ezitha siyadibana nalezo nkinga lezo ukuthi kuqhamuka umuntu impela wesifazana uthola ukuthi soze wazaca ngoba mncane ngathi unegciwane kati inkinga usongena kuma period akasaphumi sinazo lezo nkinga impela bafika abantu abanjalo siyabalekelela ake sihlabele phambili ngokuthi sithi mhlambe kunomuntu ofikayo onenkinga yokuthi uquqethwe ama drugs uphuzo olidakayo limbelesele insangu imbelesele ihunga limbelesele icocaine imbelesele imendrex imbelesele ama drugs ahlukahlukene ambelesele engeza kuwena njengenyanga noma uthakambe ezibhedlela zikahulumeni? Cha ndaba ezitha ngiyabonga kakhulu ukhuluma kahle impela ngoba laba bantu bagcwele nalapha eManguza uyabona nje lapha eManguza baningi kakhulu abantu abanye baze
bangafuni ukuzala kithi sibasize ngoba leyanto umuntu mase ibhema noma iphuza noma yenza yonke into noma ebhema ugcina lento ingasayekeki uthola ukuthi lo muntu segcina imidla amaphaphu egcina bemncane lo muntu lo engathi umuntu one TB kade yiyo lento edla amaphaphu sinabo labo bantu laba siyabasiza impela kakhulu othanda ukuza ongathanda ukuza ngeke uthini ke ndaba izitha zithini inombolo kubantu abafuna ukulashwa abantu abafuna ukusizakala abantu abafuna ukuzocela impande ethi mpa khona la ekhaya abantu abafuna ukuza kimi bangifonela kule number 072 69 519 22 siphinde 072 69 519 22 yeah khehla lami kugcwele egcikeni lakho bangena bayaphuma abantu nje basifikile ngabe abantu abazolashwa noma bangani bakho noma abantu nje ke nawo ngabazi sinabantu kakhulukazi esibasizayo nje abalayo egcikeni abanye abaphambanelwa amakhanda yini nje kuningi nje ngeke size sikubale ngoba ubabona la igcikeni abantu bekhona basetshezwa uyamlapha umuntu ophanjanelwe ikhanda siyamlapha umuntu ophanjanelwa ikhanda abuyele engqondweni yacabanga ukuthi nje ukugcina angazi ngidedele izolo kade nginabantu abawu7 kade nginabo la igcikeni sibadilethile bahambile manje ufuna lokho kuphethe uye wenze njani umuntu ofuna isigubhu sebhizinisi siyamsebenza mkhulu kakhulu simnikeze ibhizinisi kungaba kuyo ukuthi ufuna ukuqalwa ke sesikhatha setshezwe ngeimvu abanye bathi gusha noma imbuzi noma inkukhu isikaphu kuya ngokuthi yena ufuna ukuthatha amandla angakanani okay yebo bese fikile suyaqala kuyamsebenza bese siyafika bese ephuma nesigubhu sakhe Ningizimu Africa worldwide asiphinde siniyalela ukuthi kukuphila bese siphinde sinephi inombolo mthathe suke eThekwini emkhulu sizombeka la yebo 072 69 519 22 siphinde 072 69 519 22 yebo mkhulu usikhelela umuthi kancane lapha sibone ukuthi uphetheni uthi ukuphakamisa nje ngathi uyawuntela sibuka ukuthi umkhulu uphetheni umkhulu ombiwa nje ima noma ngakuona nje mkhulu uphenduka ubheke ngapha uthi nje lona ombiwa nje mkhulu esihlahleni ongabulale osizayo okhipha amathunzi noma umuntu angaba nezilwane noma ngabe umuntu unani bamfaka izipokwe uphinda uphuze lo muthi ubulala isipoki ngaphakathi ngoba kwenzeka umuntu umlahle ngenkukhu umenze zonke izinto kathi ushisa isilwana singaphakathi uma ethi uyalala lo muntu uthola ukuthi kwesinsikhathi uma ephefemula umoya walesilwana singaphakathi iphinde imklinye lento Ningizimu Africa worldwide besikadokotela uBanyobeni asibonane kwivideo elandelayo bye bye abagulayo nabahluphekile bebasondela sondela emkhunjini yaloyaphanizo yimsipolo uNkulunkulu wamthwesa amandla baba wamthwesa amandla abagulayo nabahluphekile wona wesondela emkhunjini yeyishiteli mhlobo uNkulunkulu wamthwesa amandla baba wamthwesa amandla wona wesondela sondela emkhunjini yalokho uzophila Webabiyamba lenqola Webabiyamba lenqola Yeyigibela umkumbikano wa Yeyigibela umkumbikano wa nawe sondela emkhunjini yakho uzophila Kunolo muntu angeke ulenze lutho Siphiwo somuntu angeke usenze lutho